uzocagela kawu2 bese ngiyamnika. Yes. Mawubuka ngikuthengeleni. Mhlambe nje soso. Soso zani uzocagela. Awudlapha uthenge nje ugoloko uthi ma. Na fika. Okay. Umthengele ukudla kwezinja. Andlapha ibhande lezinja. Lapho uthenga ugada asile usathatha. Okay. Ngiyacabanga lesipho. Ngiyazi mfowethu. Awusithanda kakhulu. Iyabhiza. Ngiyazi afford. Hayibo awusathandi. Namkhanazi. Awusathandi yathi. Nangimthanda. Angala nje. Kasithobe kahle nje. Hayi, Merry Christmas yes. Cha sidle Yabo nansi. mfowethu kubonga ngana kubonga khulu nakuzodlaza ingandla ngizosiyanga. Nqe. Ozayo uzozisebenzi ongithembisa newona.